ukuthi bangakho abamfiselayo. Uyazi ngibukile nje ufiselwa ngabantwana esingakhonzi nabo, abanye bangazela emisebenzini, abanye bangazela nje emphakathini, but uma ufiselwa ibona ukuthi when we look up to you we see a father. Kuyakukhuthaza lokho. Amen. So ngiyafuna ke ukuthi bobaba asibeni ngobaba hayi kubantwana bethu kuphela kodwa emphakathini wonke. Ngidlalele phansi kancanyana ke bafana basekhaya, ngifuna ukuzwa ngathi ngiyayicabanga kanikhona iyakhaya. Praise the Lord. Namhlanje ke this is your Bishop NS Vilane, umuntu wasezulwini. Ngivumeleni namhlanje ngikhulume nabo baba ngosuku olukhulu lwabo baba. Funa ukukhuluma phansi kwalesihloko lesithi be a leader of your father's tribe. Be a leader of your father's tribe. Yiba ngumholi womndeni waboyihlo noma a tribe isizwe. Yiba umholi wesizwe sakini. Ubaba ongumholi wesizwe sakubo. Ikhona bazalwane. Lamalanga umhlaba wonke ukhala ngekuthi there is a shortage of leaders. Abaholi banjani abekho. Siyamdinga ubaba as a leader of his family, of his extended family, of his community. As a abe ngumholi even for his country. Ikhona bazalwane. Endaweni yangakini, usection yangakini. Mabathi bantu, we do have a leader in this section. Mangabe umakhelwane baxabana, hambani yobiza ubabsukazi uzobalamula, is a leader. Mangabe khona nabangaboni ngasolinye, we have a leader in this place. Kungathiwa hayi lisho loyo uyafana nabo mama laba ningamane nitshele bona. Nikhona bazalwane. Incwadi ya Numeri chapter 1 verse 16, Numbers chapter 1 verse 16, uthi they were the renowned of the congregation, prince of the tribes of their fathers, head of thousands in Israel. Laba-ke yibo labakhethiwe kuthi babe baholi emindenini yabo. Babe baholi bemindeni yaka-Israyeli. Indoda iyokhethiwe. Khuluma namakhelwane uthi indoda ikhethiwe. Ngathi nani bobaba nizethembe. Nithi khuluma namakhelwane uthi indoda ikhethiwe. Ukuthi ibe umholi emndenini wayo. Nasesizweni sonke. Asiphindeni kokugcina indoda ikhethiwe. Ukuthi ibe umholi emndenini wayo. Kanye nasesizweni sonke. Hallelujah. Lalani bazalwane, alisho iBhayibheli ukuthi yibo laba labafundile abahola kakhulu, abanezimali, abakhethiwe. Lithi nje yibo labo. Likhuluma ngamadoda. Awufunda uqede le verse mama. Gogo ukhele. Nkosi Mike kusise mama siyajabula ukubona. Amen. Phone. Laba-ke nibo labakhethiwe. Yeah. Kuthi babe baholi emindenini yabo. Babe baholi bemindeni yaka-Israyeli. Yeah. Leli lakho alivezi ukuthi kukhulunywa bomama bangazi batoyitoye bathi ncena nabomama bebakhona. Lelami lithi ngama prince. Umama kuyipresence angithi bazalwane. Nathi wa prince kusho ukuthi kukhulunywa ngani? Nibatshele ukuthi nomfundisi umthetho ngibona ngathi akasahlalisekile nabo baba bazalwane. Namfundisi umthetho abazalwane. Tshela lengane ezibaza zimzame nabo asala ngaphandle sekuyawusala mina ngoba ngiyashumayela. Hey usuku olukhulu ngiyashumayela. Ngeke bayikhohle onxumalo bafuza itiya mshumayela. Baba izwi lakho liyaphila siyalithandazela
egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngifuna ukukhuluma ngendoda as a leader of his family, as a leader of his tribe. Uyindoda ingumholi womndeni wayo, ingumholi wani wesizwe. Nabo kuzowenza ukuthi indoda ibe umholi onohlonze noma ibe umholi ovelele. Into yokuqala, indoda mayizoba umholi must lead his family to Christ. Noma to correct spiritual life. Nikhona bazalwane. Indoda mayiholele umndeni wayo kuKristu. Noma enkolweni ephusile. Enkolweni kaKristu. Enkolweni ethi munye uNkulunkulu. Munye Kristu. Munye umoya ongcwele. Munye futhi umlamleli phakathi kwani kwabantu noNkulunkulu. Umuntu bani? uKristu Jesu. Kubalulekile ukuthi mawuyindoda ngatholi bantwana bakho badlala ingoma zabanye oNkulunkulu, sebakhonza abanye ini oNkulunkulu, ukhona njengendoda. Inkolo ifundise ekhaya njengendoda. Before bantwana bakho bayolala abazi ukuthi la ekhaya siyathandaza, la ekhaya masinenkinga siyazila ukudla, la ekhaya masinenkinga sibikela uNkulunkulu, asiyobikela abanye oNkulunkulu kodwa sibikela uNkulunkulu lona njani bazalwane ophilayo. Musa introduce umndeni wakho kwabanye boNkulunkulu abangaziwa. Amen. Kodwa introduce noma bazise njenga Joshua wakudala athi khethani ukuthi niyawukhonza ubani, kodwa mina nendlu yami siyawukhonza ubani? uJehova. Mina inkingane yami engizalayo engafika kimi ithi angiyenzele umsimeto noma into exhuma nabanye oNkulunkulu. Bayazi nje ukuthi mawuya kuBaba uthola umthandazo kuphela. Mawuyindoda ibanjalo mabazi ukuthi mawuya kuBaba ngeke uthole isiwasho, ngeke uthole amakhubalo athile, ngeke ukuthole ezinye izinto. Mawuya kuBaba uyawufika uthole ini na? Umthandazo. Mara ngiyakhuluma bobaba. Hola umndeni wakho, uholele kubani? kuKristu. Sifundeni incwadi yini Izaga vele? Proverbs. Izaga chapter 9 verse 10. Proverbs chapter 9 verse 10. Give your family the correct spiritual life. Proverbs chapter 9 verse 10. Wesaba simakade kusiqalo sekuhlakanipha. Wesaba uNkulunkulu kuyisiqalo sani sokuhlakanipha. That's what you must teach your children. Sezwana bazalwane. Ukuthi you don't take shortcuts. Awuzwa ukuthi thiwe umuntu owenza magic uvele nje athi juice ivela kuvela ijuice uphuzi. Qala ukuhlakanipha kwenza njani? Umesaba simakade. Ungenaki ukuthi mawuyifaka ayingeni kahle. Kwesinye isikhathi ingane zamanje ziyaresista, ifake ngenkani lento. Bazi ukuthi into ebalulekile ngoba kusasa bazoba nemizi yabo. Kusasa bazoba obaba nomama. Mabathi nabaxakeka emizini yabo bakhumbule ukuthi ubaba wasifundisa ngokuthandaza. Ubaba wasifundisa ngokufunda izwi. Baba wasifundisa ukuzila ukudla. Baba wasifundisa ukuhlanganyela. Kanzakho zazi nje zincane ukuthi la ekhaya uma sike sageza saswenga masingayi esikolweni, masingayi emsebenzini siye enkonzweni. Nengane eziswengayo zize igcoke zithi siyabuya kuseni. Sayo groove. Now uyabuka nobaba ucontributing. Ngoba naye uyigroovist. And uzala ini ama-groovist. Njengobaba abazise abantwana bakho ukuthi asiwashi la khaya ngesonto. Asikhiphi iwashing. Nemicimbi nejokojoko zangesonto asihambi. Uma ikhona imicimbi lesingayihamba nakhona masicele savunyelwa
bavunyelwa imicimbi leyo bakhona ngelanga la kungakhonzwa khona makuyilanga lokukhonza konke kubuye eceleni siya kuyokhonza ubani uNkulunkulu ngoba qala kokuhlakanipha wenza njani umesaba uNkulunkulu ngafidi ingane zakho poison cha abantwana bami bakithi nabayabona ngayo bajayiva lapha bashaya amavosho eyami ingane bakithi ibhizi phethene neBhayibheli angiyidedele bakithi ingane sibohle siyinika ithuba uyawinika ithuba bafike bayigwaze etshwaleni uyawinika ithuba bafike bayirape etshwaleni uyawinika ithuba ifike ithole izifo ezingalapheki seyibanjwe hosikhotheni awukwazi ukuthatha ingane yakho yoyifaka ethunzini esigodini sethunzi lokufa umzali mara ngeshumayela bazalwane njengobaba yazisa abantwana bakho ukuthi kuqala kokuhlakanipha umesaba uNkulunkulu wengane yakho nje uyitshela ukuthi akunangane ezodweba amathathula ipende umzimba wonke ungazi ukuthi kwenzekeni akunangane lezawubhobosa ulimi ibhoboza indlebe zonke ayiqhubuze phela licicile ifakwa kanye naseka100 alenga nasemakhaleni nasemlonyeni nasenkabeni seyini igama lalokho mawuyindoda nje yazi ingane ukuthi la ekhaya noma ngabe siyalifaka ibhluko kodwa asifaki bomfiki into ekubamba iqakala ikubambe imilenze emadolo ikubambe ngiyakutshela kuze kuvele nemisipha so likubambile noma ngabe sigqokela kuhlonipheka la ekhaya bonakala ukuthi there is a leader hayi nje kuba ngibabovumela konke ekhaya abantwana bakho kufike nabangani kufike kukhona nje indoda lengiyithandayo bayiveze kulamalanga kufika umfana uzothi uzobona intombazane engumngane wami ithi wena ungumfana ungumngane wengane yami khona ikati lele kavakashela amagundwane lathi ngizobona ini umngane yiba indoda yaziyo abantwana bakho nabanabangani babafana bazi ukuthi ungeze ekhaya baba kayithatha indaba yomngane wesilisa ongumngane wani owesifazane ngoba yila konakala qala khona awa yiyo qala kokuhlakanipha kumesaba bani uNkulunkulu niyabonga ukuthi angisiya akasibabombe yababa lo yami bonga vele enza njani bonga wenzela ini wenzela ukuthi imzukwana othatha ezinye indlela ongamfundisanga zona nabathi bayambuza labanye athi ngizenze mina angasho ukuthi abamfundisanga bale intombazana yake yaphila impilo yokuthandana nabantu abaningi ihambe njalo ingalala ekhaya mayilele kanye neviki noko ilele amanye amalanga ilala lapha ekebheni nabo double nabo singing Skudlameri ePontini nasemeneni konke nje ihamba ilala wangenyilanga yabanjwa isifo yavumbuka amathumba umzimba wonke kuhle kwaJobe waseBhayibhelini abazama kuyijova benza njani kwabonakala ngathi akuzweli ama-antibiotics angalalela amathumba aqhubeka ancinca umzimba wonke njengoba umama wakhe ngelinye ilanga uyahamba esibhedlela uyomhlola uthi mama namhlanje ngikhanuka sinkwa esishisayo agijima esitolo esiduzane wasithenga wabuya naso wasibeka wayavuka kanzima esponjini yathatha isinkwa yasihlephula kanenge wathi umama hawu wabusa usihlephula kanenge ungasidli wenzelani wathi hayi mama funa sisidle sobabili wathatha ngalunye uqezu aputshuze lamathumba abheqe isinkwa saze saba yelo sonke isinkwa wase uthi mama ngicela sidle wathi mama ngeke ngidle ngane yami isinkwa osibheke ngobomvu obuphuma kuphi kumathumba akuvelile wathi mama bengibuya namaplastiki awukaze wangibuza ukuthi akuyaphi mama bengibuya nenyama nabo Kentucky nako konke awukazi bowudla mama noma sekunjena mama yenza kanjani idla uma uyindoda ekhaya fundisa abantwana bakho ukuthi qala kokuhlakanipha
umesaba bani uNkulunkulu. Take your children to the correct spiritual life, which is Christ. Number 2, mawuyindoda as a leader of your family. Khumbula verse esimfundile lithi laba bangabaholi bani bamakhaya, laba bangabaholi besizwe sika-Israyeli. Wena la ungasi-Israyeli uyisizwe sakamthethwa, umholi wesizwe sakabani sakamthethwa. You must be a leader. Umholi wesizwe sakasukazana iba umholi wesizwe sakabani sakamnisi, iba umholi wesizwe sakabani sakankosi, iba umholi kanjalo. Be a leader. Amen. Okwesibili, cultivate a good habit. As a leader, cultivate a good habit. Thina wawuthi ubuya nento bakuze ukuthi ithathe ukuthi ngiyitholile bakushaya bathi buyisela uyithethe khona. Amen. Ene sathane uyathanda ukulinga nje. Kulamalanga bengishayile. Ngilandele enye insizwa ikhipha imali yabhadala ethilini. Le mali yayo ihlangahlangene nayo ithi kuwa 100 rand. Iyashaya. Uyabona ukuthi izawuhamba ingakayibona. Okungisathane ukuthi inyathele. Ngoba vele wenza njani? Uyayidinga. But because you develop a good character, a good habit. Wafuna ngimtshele naye futhi lo mfona ngimnika le mali wayengakholwa ukuthi vele iwe kuye ngempela. Wathi iwe kimi. Hayi mina ikawe kimi mali. Hayi iwe kuyithatha yakho le mali. Ikhona bazalwane. Amen. Kwakulula nje labathi iwe kimi hayi ngakudlalisa ikawe ku. Kodwa because la kimi udevelopiwe a good habit. Ungajajuliswa ukuthatha into engasiyona yabani eyabo. Ubafundisa abancane bantwana. Uyingane kusasekuncane kufunda ukuhamba lapha. Uyakuthola ukuthi sekuthetha idamu la lomunye seliyalinela, uyakhala lo lomunye. Wena ubhizi uyaziba uthi athule naye. Dalancela incela ingane yami. Mayifundisa ingane ukuthatha izinto okungezona ezabani ezakhe. Ikhona bazalwane. You are developing you are developing a good character. Mara nikhona bazalwane. Galatians chapter 6 verse 7 to 9. Galatia 6 verse 7 to 9. Nkulunkulu akaphukudwa. Ningayengwa Nkulunkulu yini ukuphukuda ngesizulu? Nkulunkulu akakhohliswa akabhuqwa yebo. Ngobe umuntu uyawuvuna lokho lokuhlanyela. Lokho okutshala einganeni zakho yiloko ozowenza njani? Ozokuvuna. Lokho okutshala in your family yiloko ozowenza njani? Ozokuvuna. Nikhona bazalwane. Ingane zakho uma uyikhulise ngokumesaba uNkulunkulu noma zingawe endleleni ziyakhumbula ukuthi umama lokho akakufuni, ubaba lokho akusilo angifundise kona. Manje ukuthi ingane yakhe ilayithe usikile phambi kwakho ibheme uthini lapho thaya phambi kwakho ufunela kabona wena ufake ephaketheni uzuvuthe umshise ephaketheni ngoba uyazi ukuthi wenza into angafundiswanga yona. Lokho umuntu akutshalile kona uzakwenza njani? Uzakuvuna. Nikhona bazalwane. Kunamagama na uhlupha mama wakho ayewasho kuwathi na uzawuzala. Thangeke mama, ngangekho ngobushwana ngangekho ebusheni bakho. Athi nawe uzokwenza njani? Uzawuzala. Amen. Ngithi nangiyala kumakoti ngithi ungaboyihlupha indoda nangabe nawe uzela abafana. Ngoba kona lokho okutsalayo uzakuvuna einganeni zabani? Uyawuthola indodana leyo banomakoti oyihlupha azayibhamle ngempama phambi kwabantu.
uma athi ingane yami yavelelwa yini uvuna nakuya owawukwenza endodeni yabani yakho bawuhlonipha indoda yakho awenzeli yona utshala imbewu enhle enganeni zakho uthi inkosi nami ngifuna abantwana bami bathola abafazi abawubalalela ngifuna bathola abafazi abawubahlonipha bawuthanda unkosikazi wakho njengendoda umhlonipha umphatha kahle wenzela abantwana bakho lo umuntu akutshalile kona uzowenza njani uzokuvuna umakoti namhlanje kusasa uzoba ngumamezala namamnaki mamezala wakho same applies la mhlabeni isondo lenza njani ungacabanga ukuthi na uhamba ngama high heel angeke kufike la uyahamba khona ngama flat ngama green cross siyenza sikhatha ama green cross namhlanje ungafaka aboperikadini uhambele phezulu sikhatha ama green cross senza njani siyenza oyawuthi uqhamuka ncenye wena wakho umntwana uyoba sendlini le nangu yini lento yokuthi bakubona usasegedeni nithini igama laleyo nto leyo kamera uthi usavele uyapotoza lapha uzwe nomakoti tshelani lelo yogombolo lapha egedeni nje angisukele ngingakabiza ama-security hawu ingane yami bakithi ngayikhulisa ngafundisa ngenza konke ngapeyinta ngenza yonke into uyavuna uzovuna okutshalile uzovuna okutshalile esigodini nasesigabeni uzovuna okutshalile lokhu umuntu awenzayo kona uzowenza njani uzovuna njengendoda ibhayibheli likhulisa umntwana ngendlela engiyo uyawuthi sekakhulile angasuki kuyo uyawuyala umntwana uyawunikeza ini ukuphumula ungayenza ingane yakho ibe yintombi ingakabi yintombi lamalanga sinabazali abapromota ukuthi ingane zabo seyizintombi yekele nje ingane idlule kusonke isiteji sempilo cala ibe uswana ibe yintombazanyana kube kwentonjana nje kungathi kuse kuyintonjana wena ukushuthe uyobeka le ko above 21 ngathi sewusisana utetele nje kwengane neBhayibheli lithi ngiseyingane ngakhuluma njengengane ikhona bazalwane amen ingane yakho ayenza ubhuti lengasibhuti hayi ubhuti bani bomyekela nasekaleleni ngamphazamisa kanje ingane nje umfana vuka noma ngi6 ekseni wake up ngakho nizozala ingane ezingamavili ezingakwazi ukusebenza zilala umfana kalala ilanga lize likhanyise lapha ya mfana ufuna sheshenze njani lingaze liyokhanyisa lapha ilanga abina bhuti hayi ubhuti bomtethe ubhuti. You are not loving your child, you are spoiling your child. Zozali spoiled bread. Into lengafuni kuyofuna umsebenzi. Hayi ngoba ungeke umsebenzi akafuni kuyofuna. Hey ngazali inkinga yona iwanguwe. uNkulunkulu akazange amdala phetha kanje. uNkulunkulu ukutrustile ngale ngane. Nkosi Jesu. Nami izolo bengikhena ikarabha. Ngakutshela bengifuna ipanel letha 11 letha bani. Siqaqe ibhetri phelile ifile imoto ufuna ukukhipha khipha ibhetri silethele lezi thatha la suka salifaka lapha ya sayidumisa isikhashana zathi hawu semcharging sakhipha ibhetri zathi sithi lali ibhetri dala ngahlala la ngaveza isho rex aphinde saqaqa salikhipha Jesu sabuyisela lele besilikhipha khayisa ngapha lethi sifanele Kakala, nami kakala. You are training the child. Hayi kodwa mbali ungamshintshela ibhetri. Kanti ungamshintshela ibhetri bazalwane. Uzobhala egroupini yabazalwane. Bless you bazalwane. Akekho lokwazi ukushintsha ibhetri. Kunabafana lapha ya. Awa. Ashane imbomono. Zeyikhwa. Kodwa ubonile. Train them.
Khona bazalwane. Amen. Shange ngibomona. Mara nikhona bazalwane. Tshala a good character. Fund. Verse 7. Galatians 6. Ningayengwa uNkulunkulu akaphukudwa ngoba umuntu uyawuvuna lokho lakuhlanyela. Lokho lokuhlanyela kona uzowenza njani? Uzokuvuna, yeah. Ngoba loyo lohlanyela enyameni yakhe uyawuvuna kubola kuyo. Kodwa lohlanyela kumoya waNkulunkulu uyawuvuna kuphila lokuphakathi. Gijima uyofunda. Kulowo moya. Awufunde verse 9. Asingadzinwa kwenta lokuhle ngoba nasidzinwa siyawuvuna ngesikhathi. Nasingadzinwa siyawuvuna ngesikhathi lesifanele. Ingane uyitsheli kanye izwi. So ungakhathali kwenza njani? Uyitshela. Usebenzise zonke indlela zokuyitshela. Siyezwana bazalwane. Usebenzise zonke indlela zokwenza njani? Kwesinye isikhathi uyihlalisa phansi uyitshele. Kwesinye isikhathi uyifundele nezwi uyitshele. Kodwa mayingezwa futhi uyayitshela futhi. Solo wenza njani? Solo uyayitshela. Mangaba izwa la khumula ibhande uliphinda kabili. Solo wenza njani? Uyayitshela. Yawuthi gcina yenze njani? Izwe. Hawu. Ungakhathali kwenza njani? Uyitshela. Njengendoda ungakhathali kuyitshela. Njengendoda ungathreatenishwa ingane ngamaphoyisa emzini wakho. Hawu. Mighty ngizakubophisa ngizobiza amaphoyisa ngena naye endlini. Uyinikeze 3 lomzima la ngemuva ngebhandele lesikhumba. Kuthi ba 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 bese uyinika imali yokugibela uthi night. Hamba walala. Amen. Once ingane ngabona ukuthi uba intimidated ngakuthusa hayi ngane yami kodwa ngiyambo sebengithi nje siyalungisa ngane yamanje sewuthini manje ngeke uphinde uyikhuse ihambe yolanda ibuye nawo uyitshele watshele ukuthi ngimshayela 1 2 and 3 nangabe lokho kurongo ngophela ulethe izandla kunamadoda lapha emaphoyiseni amen ayothi buya lapha wena mfana usimoshisa petrol nekuthi ubaba wakho ukushayela into enzile bese bamshaya ke lo bamfundisa into nabo umncenga thini sesenza njani sesisakushayela ingane lapho yenza njani iyaqoqa khona bazalwane amen as a man develop a good character in your family mase unengane ezikhulile njengezami zabafana utshele ukuthi wayikhulelisa intombazana uzoyithatha wayikhulelisa wenza njani hayi bengakaplan cha awukwazi ukukhumula yonke into ekhulunywayo bese uthi bonga kenze njani ongaplan hayi umuntu okhumula yonke into ekhulunywayo bese athi bekangenze njani usuke ekhayini le ephosole wanqamla woshona emagadeni le wafike wakhumula bese uthi wena bonga kenze njani ongaplan ungadlali ngathi hawa you are planting good habits. Khona bazalwane. Na unengane intombazane ngakhulela umtshela ukuthi ngeke uphinde uzale esinye isibongo. Lana nje la sewuzale khona soyophelela khona. Lakayamne uthakazela uzungazi ufuna ube ne diary ithakazelo lapha. Uthakazela bomakhanya nabo Dlamini nabo Shongwe nabo kunene nabo banibani bonke bathakazelwa la ekhaya. Akusika United Nation lapha ya. Akusiko Zwelo Home. Lazi khona zonke izibongo. Waphethe njalo mathina zozwelo Home. Likhona bazalwane. Utshala good habits. Utshala ama habits are right. Number 2, a father is a leader of his family. Hey, khambeka slow. Bemfuna sigijime isiqele. Have a mentor. As a man, have a mentor. Amen. Abakwazi ukukhuluma bathi in the field of sports there is no champ without a
coach. In the field of sports, there is no champ without a coach. Lapha kwezemidlalo ayikho champion engenayo ini ucoach. Ibafana bafana i-World Cup angithi. Sihamba nalo ikhehla leli. Evele nje defend ekungabonakala lutho. Hayi Jesu. Beleze njani? I have 5 defenders. How? First game. So your defender. 5 defenders. Siya defender khona le, but at least ukhona noma ngabe uyasifendisa, there is a what? A coach. In the field of sports, there is no champ without a what? A coach. Nasempilweni, you need a mentor. You need a coach. Uyamdinga umuntu lozothi angifuni ezwe ukuthi ngenze into ebhedayo. Uyamdinga umuntu ozomesaba. Ekhaya you are a mentor as a man, but you must also have your own mentor. Imentor umuntu obuyela kuye engiyayithanda indlela ubani awubi kuye, but kunezinto oyithandayo indlela enza ngayo izinto. Ungathi nje mina ngisabe ngudanga baba, mina baba wafa. Yeyiwe. Baningi obaba la ngaphandle. Ngakhetha nje sho nekhehle endaweni olibonayo belakhehla. Yazazi indaba zayo. Ile uhleli ikukhuza lithi hayi mfana wami umuza uphathwa kanje. Awungene ekhaya lapho udakiwe. Ngoba indoda ingadakwa ekhaya kudakwa yonke into. Ngalesikhathi udakiwe kuningi okubonakalayo. Ngalesikhathi udakiwe bafana bangena bathatha ingane zakho bolala nazo bayikhuleliswa. Ngalesikhathi udakiwe bafana bangena namabhiya. Yawuthi uvula ikhona elithile lapha, jolo kunesiwehle samabhodlela bobhiya. Emzini wami kunesiwehle samabhodlela kabhiya afakwe ngibani mina engazi. Ngikhona madoda. Amen. Iba imentor. Nawe iba nayo imentor. Ngiyafuna nje ubohle umkhuza. Mawufuna imentor ufuna ukuthola umuntu lokeka kwesaba. Umuntu ozokutshela uyabona ke lapha uyabheda lapha. Ngayenzi le. Hawu. Mentor ayinandaba ukuthi wayiqhamuke indoda engiyaziyo. Athi mina umfazi ongidaka encane ngiyeke vele ngihlale nje bengivele ngihlale ngenamfazi ngathi cha awuyeke thathile. Uyabhedana nana ngathi nawe ubheda njengaye. Shona khona. Nawe ubheda njengabani? Njengaye. Shona khona. Siyamuza yena hey masilungisile. Uyabona nje hayi sekuhamba kahle. Kube ke wawuthola imento lethi mlahle ngabe kunjani? Nikhona bazalwane. Amen. Nange ngibona ubaba odadewethu bababhamlile bosibani. Bahlaza emzimbeni bashayile. Afika khala lapha. Ngishayile ubani? Shayile. Athi hayi ngishayile 1 2 3 athi okay. Hlala uzawufika zomlanda. Hayi bela fika zomlanda. Athi hayi lala mkhwenyana. Lavuka ekuseni nihamba. Bake bahlale phansi bakhulume. Uzame ukuvela ukuthi kanjani. Baba wayena madodana amadala. Ayimela ngaphandle alalela kukhulunywa kuthini. Watshela ntangiphuma bese niyamngenela. Athi nakaphuma bese bayangena kubhuti. Bamshaya usibala bhoze njengenkomo. Bese bavuka ekuseni athi thatha umfazi wakho. Uyele emzini wakho. Angaphinda kuye uzokuthola lokho izenjani bahamba sebalandelana bahlaza bonke bashayo bonke yena ushayo ngakhe obhuti bashayo ubani sibani sebaphethe ikhwama wayothobana emuva bonke bashayile lona ushayo ngakhe nabo fowethu bashayo ubani bashayo isibani awungeke uphinde umbone udadewethu wakho uyashayile. Nakwenzekile wamthi ngempama yomncenga ungayikhanga ngoba uyazi naseka umlando uzoba nenkingi.
Nikhona bazalwane? Be a mentor. Train your children. Hallelujah. As a man. As a one, as a man. Sifundile verse lakhona. Chapter 1 verse 8 and 9. Proverbs. Ndotsana yami. Lalela umyalo wani weyihlo. Your father is a mentor. Mambaba njengani usibize ecela uyithethise. Uyithembise impama nebhande khona nesicathulo konke khona manje. Ngoba khona lenye into lengakuphumi ngokuthi ujayi mayenzi leyo. Lokunye kuyaphuma ngani? Yaba. Mshayeli uhlanganise nobona. Ingane lengayazi impama isiyedelela. Ingane lengalazi ibhande leyisenza njani? Iyadelela. Hayi mina baba wami was a good daddy. Don't be a daddy sometimes. Ibangba. Oh daddy basho. Bazo daddy labavuka ekseni ngama morning gown. Afuza ama coffee kuma balcony. But oh my darling daughter. Oh. Ngiyela ngafuna umbhamu ndakushaya ntombazane yangizo. Angilusanga nawe. Ngoba intombazane engayitholanga impama yeyise izawusutha impama zani zendoda. Angiphindi. Intombazane engayithola impama yeyise izawusuthwa impama zani zendoda. Ngoba iyawusuka nalomqondo ukuthi bedelela uyise iye nawo beyogana kanti iyawuhlangana nendulu nezimbila zenza njani zithuthi. Intombazane engamhloniphi uyise akusilula ukuthi ihloniphe indoda yayo. Kunjengentombazane ene-anger towards ubaba wayo mayiyogana idivorce igama laleyo nto. Angiphinde ngangizwe. Settle the issues with your father. Because mzwane yogana unama issues nobaba wakho. Isenkingeni leyo ndoda oyenza njani oyoyigana. Ntombazana, your first love is your father. Funda kulethela ubaba wakho ukudla ngani? Ngetray. Khona uzawufunda ulethela indoda yakho ukudla ngani? Ngetray. Funda ukayina ibhuluko likababa wakho khona uyawufunda ukayinela indoda ini ibhluwe. Uyafika ungayinela indoda kuthiwe le ndoda eshopeni yakho awuzange umayinela ubaba wakho ama overall akhe. Thule kanje. That's why ubaba nibotshela ingane zethu ngiyakuthanda ngane yami Yesu. Angaqiniseka tshelwa kuloko kwabotsotsi lazawuhlangana nabo lapho kwachwele. Hawuthe uyangithanda, ngiyaqala solo ngaba khona. Uzwa kuthiwa ngiyathandwa. Ngoba ubaba akakayitshela ukuthi ngiyakuthanda ngane. Siyezwana? Amen. Ngisho uthando lwababa olupure, olungenakungcola. Ubaba athanda ingane yakhe. Amen. Izikhulume seyindala ithi mina ngakhuliswa ubaba nange lilodwa ilanga lapho ngake ngambona enza into ebheke eceleni khona. Nikhona bazalwane? Mawindoda. Mawini bazalwane, mawindoda. Lalela imiyalo kayihlo. Number 5, number 4. Mawindoda have a plan of life. Sezwana madoda. Mawindoda uma exist. Uyavuka nje kuseni uphuzitiya nesinkwa, emini udle uphuthu, yambama udle ipapa noma irice uhambe uyolala. No, impilo yendoda mayingabe njalo. Ufuna uachieve ini kule nyanga. Kule nyanga ezayo ufuna ukwenza ini. Kulobusika njengaloku kubanda lithini iplan lakho. Nikhona basana? Mina nje iplan la emasizini bowazi ukuthi ebusika lizulu lincane ngithi. Anjani kakhulu ebusika. Mina iplan la nje manje ebusika ngifuna kuyogwabula ilawu lami, uyabona ngosilawu lapho lekhaya. Ngikho ligwabula ngoba lini ebusika. Ngilishintshe indlela ebenirufe ngayo, ngiliconnecte nale part engi-extendile. Ngeke uyivule indlu roofing ehlobo ngoba leza njani? Yeah. It's a plan. What is your plan? And loyela manje fulfilla
the plans onjani ona hayi sisi ngeke mina nje ngibona ngako malina ngivuka ngifake le code malishisa ngifake yaphathe yabrake ukuthi uhleleni na uyindoda hlela ungaze ufikwe ngamathonsi abanzi njengendoda hlela iba indlela ngokwephakethe lakho hlela noma lomunye uza achieve after 3 years qala ukukusevela manje uyaserve userve towards a plan you are serving towards a purpose amen mawindoda nje wakhile ekhaya ibana indlu enground ekhaya ayithi wayindlu yakagogo indlu yempepho indlu yakho uyazazi musuka uyishisa impepho hawo ndoda le yakhilele ngenayo round ayikaqedi kwakho sekufika ingane yakho nawe phela usungamboni lokwamfishane kangaka kusasa uzawukhula beyintomba lotsholo sekufuna bayompintshana lapha e-sitting room nabakhongi balapha nalabo mama labaphekayo bafuna bendlule khona la sitting room uphuba kwala ekhaya akahlelanga ngani indlu yangasese la ukuthi noma ngabe kunamacala omndeni athethwele abantwana bebabukela i-TV zonke izinto zikhulunywa kuphi nabakhongi nakhona nalo khunjulwa ngoba phela singabheka eceleni lomunye wakhunjulwa yikho ahambe kobe ulibhokisi le ngapha siqhubeke siphile ngapha noma khona nabathi bona bafuna kuzowenza 24 hours bafastile benze njani bangasiphazamisi la endlini abahambe bofasta bashaya bafake ipontshi ngakhona ngale nalo uvakashile ningambethembi ukuthi ngathi sibheke isifake lapha noma ngabe indoda nje ufuna kuzidla yabona indoda kuyakufuna izidle iyodwa izidle ngomuzi wayo izidle ngempilo yayo izidle ngamaplani ayo ungene lapha ya vala umnyango singangiphazamisi hlale lapha ya uzidle njengendoda thandaze wenze yonke into ufundiswe wenze yonke into hayi ngapha uNkulunkulu kunike revelation ngapha ziyakhala yini kodwa lengoma yelentic fashion lamalanga le zip ngapha khala ama zip ngapha wena uyathandaza baba ngipisambulo zip njengendoda ibana indlu esithele la usithela khona nje uyivalele ngenye la ungene ngalesihlanu njengendoda uyofuna buso ubatshele ukuthi ningilethe ngizabe nje ngilethela ngizanibona ngesonto ningilethele nje itiye ubafonela bafaka WhatsApp uthi tea ufake WhatsApp uthi lunch uhleli nankulu aweke bese sisakhela bona lo uyabona nje hayi ikhona bazalwane hayi for lokubi kodwa for lokunjani indlu imoto inendlu yayo angithi bazalwane nabo sofa banendlu yayo kuthiwa yini i-sitting room nemibhede inezindlu zayo kuthiwa yini ama-bedroom yini nje ngizele ngisazolobolisa ngilobole funa kwekhona abazali abawulobola baphumele khona kampani yolobola labazolobola bangenele khona kuthiwe bafake laphaya bese sibuya sizoba-charger lapha sibatshele sifuna inkomo ezingaka amen nabo anti longafuna ukuthi bezwe ukuthi ubize imali bakhona la bahleli lapha ngasedayining wena uhleli lapha bathe ukhulumela phansi bayalizwa niyaphikisana ngenkomo khona la uyindoda okwaqeda ukwakha njengendoda kwenza njani have a life plan empilweni indoda iveni indoda yini thule bandleni madoda indoda yini iveni ulwele ukuthi mawusesenamandla inkosi ikuphe amandla iba naso sikelengane njengendoda banawo ovenyana hayi mina ngifuna ukuhamba ngalokho ama-private ize ngidrop amasonto ashona ephakathi ngumfana noma uyindoda bafana balakhaya bazawuhamba ngani nangabe wena nawe njengobaba
uyababangisa lapha kulezi idrophiwe eyishone phansi wena yeba neveni lapho noma ngabe kalisilihle usebenzisa ngama weekend lokho ukuthi ufuna ukulanda ingodo emaplazini uyaqhasha ufuna ukulanda bosimende wenzenjani uyaqhasha phela ngikhuluma namadoda ngikhuluma nabomama nine selanda lamapholo enu nako konke leli enihamba ngako bomama sibangise mina ngikhuluma ngendoda uthi indoda yini ivele ufuna nje ukulanda bosimende labathathu lapha yana ehlophe lapha edolobheni ufuna kuzovala indawo ethile sekufuna uplanele bosimende ukuthi bazoba ngu350 bese umuntu weveni 200 kanti kwele veni ikhona la khaya ngabe siyethile indoda iveni indoda yini bazalwane iveni hayi mina ngifuna ukuhamba ngifuna bangibone nangena ukuthi shanga lokuncane lo for what indoda ufuna ibowazi ukuthi ekhaya ezemelo uyisisebenzi ungandi kakhulu ngomsweko njengendoda eyanda ibana i-overall nasekuphuma yothiwa kuyobhujwa ithuna uzawuhamba nalamakhike ebhokosi ibana i-safe boots njengendoda ibana i-overall ibanaso spade sakho ibana lipiki labani lakho ibana ingolovane yabani yakho ibanayo imfoloko yabani ya ibanawo amathulusi indoda lengenayo number 10 izakukhumula ngani ibhetri nasempeleni ibanawo noma shifting nawo ipanel bene shifting ngathi adjusta nje ibanawo amajumper cable njengendoda sikhuluma namadoda ngithi amen hey lapha sekistakile mani athi umuntu hayi ngenza ngizokujumpisa nje mani inkinga namajumper cable nawo anginawo hey manje lona uhambe nawo uze MM kanti ofike nje bathi konje sesiyahamba manje uyindoda ushaya njengama jeans namateki phela as a man you must have everything ibana i-toolbox bana ama-screwdriver ibana ama-socket njengendoda bana zizando isethi yokwakha nawo nje bathi kufuna nje ukwakhe nje amalayini ayi-2 uvimbela amanzi laphaya bese uthela ihlabathi uyalevel yeke mamthola lapho imeselona hayi bona ukukhanda nje okwelayini nje baleni sofuna meselani kodwa indoda nawo lingisale yandoda kuthiwa yaphumula amasokisi yagibela phezu kombhede wendoda shintsha ini iglobe ngoba sekafile mama ukusho shintsheni iglobe uyiphishile safa kukhanyisa ngamafoni hayi sobona thiwanyela ngomama wavimba umfana endlula lapha emgwaqweni wathi woza lapha mfana wami cela ukushintsheni lali iglobe umfana wakhumula icathulo wema phezu kwani kombhede washintsha ini iglobe nakaqeda wehle embhedeni wahlala phansi wafasa ini icathulo ngalesikhathi afasa icathulo umama ukhipha 20 rand uthi mfana wami ngiyabonga ubaba uyangena ngalesikhathi umama lo mfana afasa icathulo athi ngiyabonga mama wangisiza indoda mayingena lapha ithi kubongwa lezinye izinto kanti umfana ubonga 20 rand abamphe wona ukushintsha ini iglobe njengendoda washintsha amaglobe akho before sibiza i-specialist zama njengendoda nangabe ugesi awufiki lapha zama ukukushaya igesi wakho yiphi indoda engakabe yashaya ugesi wakho uyawufundisa kanjani bafana bakho igesi uyashayana ungakaze wakushaya njengendoda thula madoda nalo cendibala uyakhasha nalo shintsha ini uyakhasha uyangijabulisa mfoka Sithole makufika la unalo lokhu ithulusi noma ngabe kuthiwa kuvuza impompe esontweni asabizi plumber kuthiwa tshelani Sithole ezenani afaka impompa join afaka ama joints kublock i-toilet njengendoda awunako nanako lokuyirabha lapha lokhu nje kuze kugoboke la kuvalwe khona
Open plumber. Afike enze nje umsebenzi ka 2 minutes at 300 uthi hawu wena 2 minutes athi nje kungibiza nje ngiphume nje. Malini 350. Sishoda ngani la ekhaya nendoda. Sebashilo kunje abakabutsheliwe ukuthi anginandoda ngenze njani? Dlale. Wayindoda yahamba nonkosikazi waphakathi ehlathini la bese iqhamukile ibhubesi. Indoda yakha phansi. Yakhohlwa ukuthi bomama bakwazi ukwenza njani? Gijima. Yakha phansi yagibela esihlahleni omama bakwazi ukugibela kuphi? Esihlahleni. Kuthiwa umama wafeyinta ngenxa yokusaba. Lafika ibhubesi lamfufutha emadlebeni lamshiya ngibona lalisuthi. Emva kwesikhathi selisithele ibhubesi wehla indoda emthini. Yathi bethile ibhubesi ngibona ihlebele emadlebeni. Wathi umama wathi belithi anginandoda ngenze njani? Ngihlalele. Madoda. Amen. Asibene life plan. Njengendoda uhleleni njengendoda. Before retirement. Uhleleni. Bengibala nje nami ukuthi akusesele iminyaka mingaki. Ngithatha imhlala phansi. Abuka imoto enginazo ukuthi le moto enginazo ufuna ngiyishintshe zonke before ngiretire. Siyezwana madoda. You must have a life plan. Le moto enginazo ufuna ngiyishintshe zonke before ngenze njani? Ngiretire. Ufuna ngithola ivan manje esesiyawuhlukaniswa kufa nayo. Not unless uJesu anenzela umusa kube khona uyangibusisa. Ivan elizoba reliable. Leli zoba necondition yokuguga uyazi ekugeni sekubuhlungu amathambo sekubuhlungu amadolo akusafuneki imoto leyo uhamba ushintsha indlela yonke yegoli uyawufika ujimile amajaqama sekufuna nje lawo beke uqamele ngakutshekatsheke nje uthi ndidwe phela uprike hayi uthi hey uyafuna iboti zikhona imoto ezilungela ubusha. Kodwa zikhona imoto elungela kwenze njani? Ukuguga. Amen. Nakambona ukuthi i-life plan ihamba nayo. Zonke imoto zenu sezithi sesiyegugeni manje. Sesiyakuphi? Egugeni. Ngabe neimoto zabantu abasha. Hey, wena ake ngikhulume nayo nayo. Ake ngifundise ngana into nayo. Eningayazi. Anima window uyafundisa ekhaya. Okay, number 1. Ake ngifundise abantu abasuke bacela lift. Abanye abantu uthola ukuthi nawuphuma enkonzweni bakushiya bakubalekele because awunawo amamenas okucela ini i-lift. Mamenas okucela i-lift athi mayocela i-lift umuntu umthola wavalile amafastela uwavuli. Thule bandle. Amen. Awusafa umthetho ngabe siyayithenga nini? Uzazi uyithenga. Mawungayithenga vele uzawuhamba phansi kwani komthetho. Mawucela i-lift kumuntu umthole ukuthi amafastela akawavuli. Musa ukuthi ufike uthi uyashisa nguwe lo ogijima uye station. Lo akakagijima uyagodola. Mafastela ungenza njani? Mawashi. Nangabe uyashiselwa kumula ijacket. Ungawavula amafastelo lo watholenze njani? Avalile. Mangabe wenzekile ngephutha nokungazi wawavula. Before wehlenza njani? Wavala. Fastelo olivulile noma ungakaceli befanele ucele before. Ubuze bengingalivula yena athi hayi akunankinga ngalivula. Nangabe kunjani athi hayi ngizamane ngishintshe umoya ngifake ubandana. Angifuni lo ngaphandle. Mangabe wenzekile ke wangaceli izinto uvela wehlisa nje wena. Before wehla yenza njani? Ibuyisele la ulithole khona. Uya drive so lo ngena. Uvule fastela la ngemuva. Akusiwa ama electrical window. Sekufuna lo muntu apaka imoto. Ehle manje. Ayovula umnyango ngale. Aphakamise fastela lelivule umbani? Wena. Awukabhatala nokubhatala uvele nje washaya imoto fa. Kwasebusisi. Abahamba.
Sezwana bazalwane. Ngiyafundisa ngithi bazalwane. Amen. Nangabe ukhona ubaba wayengibusisa indlela ayengena ngayo emotini yakhe. Let us do masinyane. Let us do. Oh. Solo wafiki. Let us do masinyane. Mkhulumbanzi. Blessed be his memory. Wayethi nakazawungena emotini yakhe angene kanje. Hlale phansi. Athi angahlala phansi besathi. Shayi igathi lokuma azawenza njani? Azawungena. Mothi yakhe clean nini? Angaze ngayibona imoto clean njengaleyo baba. Mothi yakhe was always clean. Uyangena wena kuzimalana. Awuna yonke lento awuthinithi yangena yathela vula amafastelo. So uze wagaxa kulesitulo sa driver ngapha. Khona labantu abajwayele ukugaxa. Nabantu abagaxa isitulo sa driver so. Manje ngesikhathi sahlela gaxa lapha isitulo sa driver. So bathi driver uzele. Ikhona abasana amamenas ofuna siwafunde. Njengani? Njengabazalwane. Mina ngozweni ngiyabazi ukuthi bani nakaphuma ka lift imoto, shaya imoto. Wothi nisathi the Lord bless you. He is well with you. Ibe seyithi love. Ema break like phezulu yaphuma ya. Hamba yena. Omunye lo ngabuzo ukuthi bazalwane bangenza 1 2 3. Let us learn. Let us do what bazalwane. Let us learn. Ngifika kule ndaba ye plane of life. Yiba nemoto. Amen. Mama kakano njengabondumiso iba neplan. Ngiyathemba inkomo seyizele. Morning uthenga inkomo la. Zanaka way wakha amalobolo. Mawenzizo. Uwasemakhaya njengondumiso. Thenga inkomo unespire sezingapha. Seziwuthuma. Phela lonyaka seziwu3. Inkomo phela njalo ngonyaka yenze njani? Yaza. Imbuzi zala kabili ngonyaka. Inkukhu izala kathathu nga 2 months. Yes. Phela inkukhu 21 days. 21 times 3 mbali. Angizwa 63. Kanti inyanga ingamweni manje. 30. Inyanga ingamweni days. 30. So 2 months ingamweni 32. Nangabe beyibhalisa zombili nyanga. So khala ngalilanga leli 1 wena ukuthi sesifuna sibale njengenyanga. 33 days. 63. Yeah, uthi 31 plus 31 imbali. Akusi isuku ingakazali kathathu la. Ngaba lokho lelanga leli ngale vele leyo sephuma manje saphumela ngaphandle. Inkomo bazalwane. Mawindoda fuya. Uningi lokuzokwehlela njengendoda. Ngenze kuganise noma ngenze kulobolele emadodana. Ngenzeka ube nomcimbi ufuna uhlaba. Ngenzeka futhi ushonele. Ngabheke eceleni lo. Seyiyadula inyama sekufuneka uhlaba. Mawenze njani? Awushonele. Thina besithi uzokhuluma ngamandla kaMoya oNgcwele yes. Sawukhuluma kusasa ngawo. Kodwa namhlanje ngikhuluma namadoda. Amen. Musa kuba namakhikhe nibhobosa lamanene nawe indoda iba nenkomo eziningi. Iba nezimbuzi ezinjani? Amen. Yadura imbuzi manje 2.5. Thina sakhula imbuzi 60 rand. Manje mali 2.5. Laba labafuna kwenza imisebenzi badayisele. Thatha imali. Khona bazalwane. Wenze njani? Thatha imali. Hamba uyibeka. Valela njengendoda iba nebhange lakho. Ibeke lapha. As a man. Black economy. Asifuyeni. Fuye inkukhu. Shibo sidliwe la ekhaya. Namaqanda siwathoyela ekhaya. Nyama yembuzi kuthiwa i-health ayina cholesterol. Asifuyi. Majaniswa nje ukuthi mina indoda yaselokishini mina nginisela imbali
Abo kupa zonke le mbali faka amakhamishi la. Ushawe ibhili yamanzi ukunisela imba. Ikusiza ngani? Bendla amakota peni usukaze umphathele. Amakota peni esihlahla sakhe lasilinini. Wena unawusho namapentshisi. Nawe uyawantshontsha njengomzalwane. Bathi phela amaphelele ke antshontshwa ngumzalwane. Indoda ekholwayo. Ntshontsha amapentshisi ngamakhelwane lalengela kuphi ngakho. Sare ngikhawula bobaba. Asikajayi usawu nje emva kwenkonzo bazalwane. Asibambe iphuzu lokugcina bese siyathandaza. As a man have your own skill. Start number 9. So get the other way. Number 9 is a very important one. As a man have your own skill. As a man have your own skill. Njengendoda iba nekhono ola abekhona into yaziyo njengendoda. Okwaziwayo nje ukuthi manifuna lokho hambani ukufuna umkhulu Nkosi. Umkhulu Nkosi owenza lezi zinto lezi. Indoda mayibe neskill esenzayo. Nikhona bazalwane. Ubabhlophe siyamazi ukuthi uyasebenza kodwa ubabhlophe ummeselana uyawazi ukwazi. Izindlu zalapha ekhaya lakhe akaqhashi umeselana zakhela yena. It's a skill. Siyezwana bazalwane. Yonke indoda mayibe neskill enaso. Ongekho nje indoda lenisaseincane kodwa seyine skill sokushaya imfijona. Naleyo ndoda mayibe neskill enaso. Abanye amadoda aneskill sabafazi babani. Zona skill sakho. Hey, bafazini. Angisho skill esiphi. Sezwana madoda. High skill sendoda esiphi. Sisho a good skill. Amen. Amen. Iba nento nje okwaziwayo ukuthi leyo mbani okwazi kuyenza. Sisakhula kwakunabo baba laba bangasebenzi. Kodwa bakwaziwa nje ukuthi lo baba lo uyafulela. Ngayikhumbula lezi zinto zotshana. Ezazi kafwa. Thole ngathi zikamiwe ngosindlela ezinhle ngakhona. Ngathi zikanywe zaye zambobodela. Thuba ubaba ubanda ushayile akayinethi ibukeka kahle. Ayikafa bese ufaka simende lapha phezulu ayikhonge kahle so. Thiwa ngiyatshela muhle 20 years ayifulela. It's a skill. Hlala ne-order nje elide lingaka. Wamunye ubaba kuthiwa lo ufaka ama-tiles. Wamuntu ofaka ama-tiles kuyaziwa ukuthi akabiza usukazi. Uyena okwazi ukufaka ini ama-tiles. Cha ubaba izandla ziyabokozela. Ngathi uqhawula umama. Mawuqhawula indoda. Akuzwakala ukuthi uqhawulwa ini bazalwane indoda. Have a skill. Still skill sakho. As young as you are. uZulu une-skill sokuvimba abantu apha edrobheni athi bashutha abaseza nasebasondela ziyababukisa abuntu ukuthi muhle kangaka kanye athi hayi ngakuthumelela nge-bluetooth 10 rand so vula i-bluetooth yakho vule yapho uyayisenda sihamba somnikeza ini imali khona bazalwane yonke indoda mayibe ne-skill enaso but your talent will pay you more than your qualification. Ikhono lakho libhadala kwedlula umsebenzi owufundele. Yiba nekhono elithini. Ikhona bazalwane. Akhona amanye amadoda okuthiwa akwazi ukushaya ingoma. Mawunomcimbi ubiza yona. Igida kwangathi ayishaya phansi. Igida ngoma. Noma ngabe uligida ngoma uphila ngakho it's your skill. Ngakhoboza ukuthi wena uyini uyigida ngoma. Mara nikhona bazalwane. Every man might have a skill. Size siyokulanda kuthiwa hayi. Noma ngabe ulungisa ama-cellphone, have something that you do. Fundela okuthile. Noma ngabe umplumber, ngablock ama-toilet silande wena.
Have a certain esinye skill bazalwane asidinga ukuthi uziyosifundela. Mina nje ngakwakhela indlu ungeno la khona ufudumala. Ngafunda ngoba ngidaka boy. Khona bazalwane. Alikho isondo lakho nje lengingakabe ngabeka isitigla lakhe. Nalana ngasibeka. Lena langaphesheya ke lesikhonzela ukuthi lakhiwa ngimlongo nafulelwa mhlongo. Kodwa lakhiwa ngubani? Nabelungu bayazi. Futhi lakhiwa ngubani? Naleli khona ke labashaya khona agcina ama lines njengenyoka sahamba kahle angasahlangani. Wafuna ngibuye ngizostabilize. Uzama line enze njani? Ahlangisho lelo hleli kulo. Ngiyakutshela ngabe lithe uBishop wayengeke. Have a skill. Iba nento okwaziyo ukwenza njani? Uyenze. Ngabe neskill sokukhuluma njengendoda ethi mlomo ushiya imoto. Mlomo ushiya imoto nejubane. Iba neskill esithile. Amahle ngathi khona abamazi. Kuze kanjani? Egama lika Jesu. Asifundeni sizohamba ke bazalwane. Ngagcwalisa ngamoya waNkulunkulu. Gcwaliswa ngamandla kamoya kaNkulunkulu yebo. Ngimuphe ikhono nekuhlakanipha. Ngimuphe ini? Ikhono nokuhlakanipha. Indoda mayibe nekhono elithile. Yebo. Nelwati emisebenzini yonke yobungcwele. Nolwazi emisebenzini yonke yobuntu. Iba nekhono emisebenzini engcwele hayi emibi. Iba nekhono. Mafani nenye indoda labake babekisa ngayo ngesibongo esithile. Twayathi ishonile. Omunye ubaba wanqamula lithuluzi lale ndoda ebeyibhizi ngalo. Yathi ngisawukhombisa. Wathi wabona nje wathi awubani soshona wazingandi ngibani ngoba le ndoda ayinekhono emsebenzini enjani engcolile. Wena iba nekhono emisebenzini enjani engcwele kodwa ube nani neskill. Young as you are, develop a skill. Khona bazalwane nawuhlushwa ngegesi kuwa nje kunalabazalwane labenza into enhle basifakela gesi bathi abafuni ukwaziwa sesiyaplanga akusena ama extension la gijima phansi uyabona nje kuhlobe kanjani. Hayi khona le bhekisi fan lena khona le bhekisi fan ngapha bazalwane kuthiwa bomama bahlanganisa inkosi mayibusise lapha ekusithekeni wena. Angazi bazabalinde ukuthi uBishop bazathenga ama globe la. Ngishilo ngathi ayashoda ama globe lapha. Uzawathenga uBishop. Hey. Lesson engithandaza kulo. Messi. Shoda ngama globe lapha nalapha. Abafuni incwadi yakamasipala mawuthenga ama globe. Phela nje wenze njani? Wathenga. Khona bazalwane. Abafuni incwadi yekhansela. Bayifuna. Kundisi bayifuna incwadi yekhansela mawuthenga ama globe. Siyanibongela ke bazalwane nenze kahle buka kuhle kanjani. Asekho le ntambo encane ilenga ngathi itende lomlindelo womncwabo. Kuzohamba kahle konke. Bashalele izandla enkulu sesithatha. Nithi ke sesithandaza as a man you must have your own skill. Abanye obaba kwakuthiwa nje likhono labo ukuhlaba inkomo nokuhlinza. Bonke abantu abahlabayo bayazi balanda yena. Lekhono lokuhlaba inkomo njengomfundisi umthetho. Bathi uhlaba kayiwaniwe phansi. Angazi ke la kuhlinzeni kodwa ukuhlabeni bona wenza njani? Bayihlaba inkomo. Ikhona bazalwane. Nawe iba nekhono elithile. Lithini lakhe ikhono. As a man, develop a skill. Noma ngabe umakhenikhi. Abomakhenikhi akusibona bonke labafundele. Abanye baqala bangabospanela boy. Angulethele 12, angulethele 14, angulethele ubani. Wazi wafunda ukwenza njani? Ukhenikhi. Noma ngabe kwakha. So ungaze uyokhasha meselani ukwakha nje stop nonsense. Khasha meselani. Uyindoda nawe unako konke umeselana nako.
kulevela nje igceke kakho litshekile lithe amanzi atshekisa mo shona nje indoda lekakha line lawu-4 noma lawu-3 ngale ngenzansi bese ligubha ngapha iligcwalisa ngapha selibanjani igceke liba level seyihamba iyogubha tshani lapha yabutshani basepitiritif kuhle kabi ubugubha nje ngaphandle esigangeni uzokutshala ekhaya ulibambe lithule lithi tu ayikho ebamba igceke lingabi ne-soil erosion njengani njengotshani kodwa kudinga indoda hayi udedi indoda la ekhaya ezoshiya unkosikazi embhedeni unkosikazi nakavuka ngo-6 laba manje nakavuka ngo-7 wena uvuke ngabo-5 5:30 kusasemnyama shaya ingoma yakho la shalpit sibineke inkosi mala indoda emadodeni nakathi uyaphuma unkosikazi athole igceke lenze nje lilevel athi ubeka ivateri pass phansi ivele imtshele ukuthi level hayi nkosikazi kufuna sibhajethe sesike sithole emunye ezinye zale insizwa nazo kuthiwa ziyahamba manje zizosigubhela zingakahambi iphi indoda la ekhaya ayapha ama-chip labor ngabe ngithembele sengiyathandaza yonke indoda mayibe neskill noma singaba sincane kangakanani kodwa ayiba neskill kungathiwa nje wena wazi lutho as a man lawa yini abaholi bemindeni yabo abaholi besizwe sakabani saka-Israyeli mawudlamini ungafaka u-Israyeli faka dlamini baholi besizwe sakabani sakodlamini sakovilani. You are a leader. Lead by example. As a man, asimeni ngenyawo sizothandaza. Lord Yahweh, into Lord Yahweh, into Lord Yahweh, you deserve, we pray for such men in the name of Jesus Christ. Amen and amen. May the Lord bless you. May the Lord keep you. May the Lord cause his face to shine on you.